ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufuna ukuba nento ungakhona. Ibuhlungu leyo nto leyo. Njengoba abangani bakho bashada, balotsholwa, baba nezimoto, bathola umsebenzi, lokhu kuwe kumile nje. Ibuhlungu leyo nto leyo. Ake siyeke ukufuna into esiyibona komunye umuntu. Masifuna okwethu babukeli. Balandeli bami ngicela sikhulekeni sithanazisane. Khona engikufunayo nami, nawe khona ukufunayo. Bese and ihlobo itfole ekhambeni. Bese nibona nabantu abaningi sibaziko la bo Sharon, bo Lindiwe, bo Joyce, bo Nkosinathi, bo Sifiso Nkosi, bo banenga kakhulu. Kukhona ukudinga khona ugijime. Khona kudinga ukuthi ugijime. Uhambe nje kancane ungajaheli. Njengomthandazo Dlamini. Ngiphethe impepho la. Amakhandlela awu-2. Uyatheka namakhandlela. Bese wakhuluma njengamanje. Uthi kodwa Nkosi empeleni okufanele mina uyakwazi ngicela kwenzeke. Uye kunabantu abantu bathwele bani wenza ukuthi nokuthi ihlukaza lento leyo. Naka impilo yakho. Umuntu akanendaba nawe. Njengamanje ufuna umuzi, bese ubhizi uhleba abantu. Ufuna imali, ubhizi uhleba abantu. Ufuna umsebenzi, ubhizi uhleba abantu. Lo okufuna nguwe uzokwenza nini khona? Unyaka uphelile njengamanje. Ayikho into ezoshintsha next year ngifuna ukwenza u1 no2 ngeke kwenzeke nix. Yayihluka nje. Iminyaka iyafanana. Into ehluka yi1 inombolo because even next year izokuna izona. Next year kuba khona indlala, beye khona imali. Next year izokuphuma ilanga. Bathi ngesiswati, angazi ngesizulu, but linyenti liyabona ukubenza. Bosinaka kuthiwa qha umuntu nibaningi. Lento iphumela ngamuya seninonke nilandelana. Asizokulwa labantu abangafuni usiba phambili ngempilo. Sithi sizoba lawyer, sibothandazela, wenza ukuthi mina nasikhatha le nto leyo. Uma ungenza kabi uzoyibonela wena. Ngizokutshela igama elilodwa ukuthi awumbi kwendawona. Bese ngiyathula. Uthi ngizokuloya ngikufungela ngeke mina. Uzoyibona wena into umuntu lo kayikhona. Akhambi kodwa lo muntu. Mina lento ngayiphiwa. Ake sikhuleke. Amen.